WNB. Kanti ke sibheka nje ke la udaba koluthinta ke amalungelo abantu ngenxa ukuthi ke senyangeni vele yawo ke amalungelo. Ingakho sitheke nathi cha ke sigcile nje ke endabeni ethinta wona amalungelo abantu nala khona sibona ke ubulungisa obungenzeki ngendlela efanele. Namhlanje udaba esilibhekayo ke la oluka Makhanya. Lapho ke khona ke nje ke owalimala ke engozini yemoto uMakhanya ngonyaka ka19 empeleni ka 2017 ngomhla ka 4 June. Wabe sefaka ke la isicelo sokunxeshezelwa abakwa Road Accident Fund uRAF kodwa ke uze ke wadlula emhlabeni udaba lwakhe ke lungakaze luze lilungiswe. Umfowabo ke okunguye ke osibhalele ngalolu daba uthi ke waqala ukuhambela ke lolu daba nomfowabo esaphila futhi ke bakwenza konke uRAF okade kufunile kubo kodwa ke lutho impela waze wadlula emhlabeni kungakaze ke kuze kwenzeke lutho. Manje umfowabo ke useze wadlula ke emhlabeni njengoba sikhuluma nje kasekho umfowethu ke usibhaleleke impela ke naye ethi ake simzwise ukuthi ke into njengale iyaye ithiweni ke na njoba ke esibhalele nje ke singumsakazo ke Ukhozi FM unethemba lokuthi mhlamba ngasizakala uthi ke impela kaningana ngizwa kabanye basiza ngazi inkinga ethinta wona ke uRAF nommeli ke mhlambe kuma case akwa RAF kanjalo inkinga kumfowethu uthi akazange nje kafake ke icase yakhe ke kwaba kwa RAF ngommeli wayiyela yena ngqo walandela yonke ke imigudu ke ikade ke bemyalela yona kodwa ke kuze kube namhlanje akaze kuze kwenzeke lutho akukho abangakwenzanga okufunwa uRAF uthi bakwenza konke balinda ke umfowabo wazwadlula emhlabeni. Lolu daba ke sidlulisele kwaba kwa RAF nemniningwane ke yonke yaludaba base bethi ke bazolibheka bona ka bakwa RAF bathembisile impela ukuthi cha bazolike bathi ukucubungula lolu daba ke bebheka ukuthi mhlambe ke mbala kwabuye ke kwabhajwaphi ukuthi ke anxeshezelwe ke umfoka Makhanya njengoba ke azadlula ke emhlabeni no. Sinaye umfowethu la emoyeni okuyena osibhalele ke email umnumzana ke uMakhanya umfowabo kaMufi. Sabona mfowethu. Yebo, sabona. Ninjani yaphela? Siyaphila futhi. Sikhona Nkosi yami. Yiludaba lokho lubhlungu kangaka nje ke lolu osibhalele ngalo mfowethu ngodaba lomfowethu. Sicela usilandise nakuba sike sathi ukuthi siluthi halamzi silukha nje phezulu. Yeah. Ngiyabonga futhi uRalph usokolise kakhulu. Mangaphosisa ubhuti washona nge4 ngoJune 2017. Akwenza lamaphepha onke babe bafunile. Kwahamba kwaze kwafika iCovid-19 mase siyabuyela lapha kwathiwa sekuvaliwe. Mase kuvaliwe salinda leso sikhathi leso sabuyela futhi siwafaka amaphepha lapha iloko babefuna affidavit. Yeah. Masibila lapha iloko eNewcastle abathi hayi la ekhaya angeke sithathe affidavit yini. Ngenxa yokuthi manje la satha abantu abaqemile kuphela sabuza ukuthi hayibo kanje phela lapha Newcastle kwenze kanjalo ke bayibala abasilula kwahamba khona lapha isikhathi basibize khona iloku eThekwini bathi asilethe umfowethu basithumela eMhlanga thatha umfowethu samuse eMhlanga nakhona bamcwalinga odokotela bathi hayi siyambona ukuthi ulimele kodwa ke ngoba senimlethile uRAF abeshimlethini la impumela yini sizoyithumela futhi kwa RAF sithumela futhi kwa RAF uRAF ozoniphendula kwahamba kuthe mangaphosisi ngoJanuary futhi ngoJanuary 20 ngoJanuary kulonyaka ophelile 2025 yeah kodwa ke lapho ke sasiqale la iGoli nakhona sithi siyokwenza ufakazi saya lapha iluke eThekwini kwa RAF bathi hayi akweni buyele eNewcastle nyokwenza lokhu nalokhu siyokwenza ama-affidavit lawa amanye esaphila kumfowethu mase kwenzile lokho ke saqayeda lapho masipethile ukwenza lokho base bethi ke hayi sizonithumelela iform niyithathe niyise ebanki manisile ebanki seniyobe senilinde imali emva kwaloko sizotshela ukuthi base sinifonele ukuthi kupho okunye okuloku okusele kodwa nje phethe okusele sekuphele konke ukuthi nje
sonikeza ukuthi uRafu uyanibuza ukuthi offer uyanikeza noma nivumile ngathi nayi sokuzwa ngani sizokuzwa ngani uma nisifonela hayi kuqhubekile ke lo nyaka wazi waphela mawuphela lo nyaka lo ngoNovember uba ngifika nje u8 wadlula umfowethu kuthe ngenyanga lephelile besapha igoli nakhona futhi ngiyobachazelela ukuthi lokhu usahambile umuntu esasiloko imlethe lapha kini ukuthi sikhala ngayo ukuthi manje akaza kutholile isinqephezelo bathini mangabe senisho njalo bathi hayi inkinga yenu wabheka iskrini lo sesikhuluma naye wathi manje la akuveli lutho ukuthi lapha nakleyim kuyabona ngala ID makhanya kodwa ama offer yenu aqinile nomclaim akasabonakali bathi hawu kodwa ngaku nomclaim akasabonakali kucinywa yini asazi ukuthi ucinywa yini sema sengimuza wathi mntaka baba ayikho into engishoda la ukuthi kuyabonakala ukuthi ngathi kunesandla semfene kodwa ayikho into engayisho athi nayi futhi ngoba senisifulile kade sihamba leminyaka le saphuma sayihambela ke ngoba nje sizo siyofika emsakazweni sicela usizo inkinga lezi zakwaRafu akukho esingazange sikwenze ngoba sizosibhalela ukhosini ke siyizwe uma ngabe inkinga ezinzima nigazolula ingakho ke sizosabhalela nina ukuthi ake nisilekeleleni thina ngesingathi sesihlulekile Baba kezwakala udaba lobhlungu ngendlela mangalisayo nanokuthi manje mase kuthiwa sekhona osecimile akusabonakali iyangimangazakele ukuthi ucima ini icinywa yini kulesikhathi namhlanje ubuchwepheshe buseqophelweni liphezulu kangaka kunezinto ezicima emniningwane icimayo icima kanjani sebebuza nokuthi ubani oclaimile ithi mina bathi kushuthi ngamanye amazwi ukhona oseclaimile kanti angazi ukuthi khona oclaimile how mina sengasibuza nokuthi ubani oclaimile yonke leminyaka abanhlali nikhuluma nami ningibuza nikhuluma sinitshele ukuthi lokho kunje lokho kokugcina ke mabe befona abantu bakaRafu engibabuze ukuthi manje ikuphi enikufunayo ngoba ngokena kuthola futhi manje nemkhuba yokuthi mangabe bengifonela ngithi abathumele ama-email abo abawathumeli abawathumeli ukuthi manje bafonile ukuthi abawathumeli bangifona ngibabuza ukuthi bengikhuluma nani ngikhuluma nobani ngicela ningithumelele leyo email ukuthi nikhulumile nami abawathumeli manje ke izinto ngelizike esifike zazo nomama naye futhi waze wadlula emhlabeni lokho ebuzile ukuthi kanti isinqaphezelo somntanami kwenzakalani ngaso umama kawadlula ngoMay 22 yazi yabhlungu ke lento bakithi hey 2023 lutho eThekwini sengibuyele kwaze kwaba kabile eThekwini lutho ukulo nalapho futhi eloko emsakazweni ngafika ngakhethe thina kwasifala ukuthi la ngitshela ipholisa lathi udinga ukuthi niyenyukhasela njalo niye ekhaya nizama ukuthi nenze incwadi ukuthi manje nizokhona ungena emsakazweni ngoba manje kuze sifika kule ndaba le konke engathi ngikubeke nje kakhulu akukho esingakhonanga kwaRafu ngoba bengifike ngibuza igama elilodwa ukuthi manje ikuphi engisakufuna ngoba konke nakucela ifomu zokugcina necina ngayo yile le-BIF nathi asilinde umfutho zobadlula emhlabeni nakuloko ngifike ngile futhi ngabachazela ukuthi ke usadlulile ke emhlabeni mase konje asazi ukuthi sokwenza njani inkinga ke ngoba kusitayi bamakhanya ibhlungu kakhulu le ndaba kodwa ke asethemba ukuthi njoba abakwaRafu nabo sidlulisele kubona udaba bathembisile ukuthi cha bazoke balibhekisisa impela ngokujulile balicubungule sizolilandela futhi ngoba siyafisa ukuthola isiphetho ukuthi kwenzekani uma ngabe ukuthi mhlambe kukhona abangena isikhekhele embana baclaim imali yaklinyoba neyashona yapi kufanele kubheke konke lokho ukuze iqiniso hlalo obala ngoba imbi kakhulu lento uma ngabe ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi nezinsolo enjalo ziyaphakama nazo yebo ngikhumbula kahle kunye nje udokotela oqala impela washo ukuthi ngoba seniqedile la eThekwini
hambani ke niye eloke eNewcastle nifike lapha nenze lo affidavit leyo nithathe iyofakwa lapha tema sisifaka lapha ngoba ukuthi iCovid-19 isivalile masibuyela ke baloku besijikajikisa office yaseNewcastle lithi akusaqlenywa lapha abaloku abaclaimile asabamukeli sekufuneka laba abazoclaima into yonke leyo sibuya kuyo lapha eloku eNewcastle emadadeni office yakwaRand. Yeah, baba kuzwakala siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sizode sichumana nje ke nawe sithola ngabe ke izinto zihamba kanjani nanokuthi nje ke abakwaRAF mase betholakele nabo sebebuya ke nabakutholile sikwazi sixhumane nawe futhi baba siyabonga kakhulu ngokuthi nje uphumele obala ulisukumele lo daba lomfowenu. Ngiyabonga msakazi wami. All right, siyabonga kakhulu. Ubaba koMakhanya besikhuluma naye umfowabo ke kaMufi oseze wadlula emhlabeni elindeke isinxephezelo ke sika RFA njoba ke alimala ngoJune 4 2017 u2026 namhlanje useze wadlula emhlabeni naye nonina futhi naye useze wadlula emhlabeni ebalisa ugogo ukuthi hawu kodwa umntana nami kanti ngempela kwenzekani uyoza nxeshezelo emhlaka kwenze njani so ke lo daba siyafisa ukuthola ngabe ke isiphetho ke ngibala siyogcina sithini sicela kusithumelele iVN nawe njengomlaleli wethu ke uphawule ngalolu daba ngoba luyadinga ukuthi lube seyithebeni sizwe nombono wakho ukuthi ngabe ke uthini udabeni ke olunjengalolu no 079 7546975 awusithumelele ke i-voice note njengamanje ke sithi kulixoxa ke lolu daba. So nami ngalimala nginensimbi esandleni so yayinommeli phakathi lento le ngalimala so imali engayitholayo eyincane kakhulu ngoba bathi ummeli nazo sathe yakhe iphesenti kodwa abantu engihamba nabo babengalimele njengami bathola ama-M of 4 million so imali engayitholayo mina engathola imali encane 300,000 so nje angigcusela ngathiwa ngisazobe ngiyithola kuze kube manje angazi ngiyithola cela bandle ukuthi makuthi khona okwenzekayo wrong cela bandle ngisize ningenelele. Hey usiza lokukhuluma kwaZungu yabona indaba yakwaRAF iyinkinga shame ngoba baningi abantu namanje bangakayitholi imali zabo abanye sebadlula abanye namanje basahleli bahlale bekhala ngemali zabo abangayitholi kusho ukuthi nje kahle ubugebengu kahle ubukhona kwaRAF ngaphakathi bukhona kulabo bantu abasebenza ngaphakathi ake nizame tata ukuthi ke nilandelelele nalendaba yalendaba athi ikhulunywa ngayo njengamanje ake nizame nilandele kuze kufike esiphethweni mhlawumbe izinto seyingaqonda mhlawumbe mayilandelelelwa yini kodwa nje ubugebengu ngathi bukhona kuRAF kubona abantu. Ebhlungu icishe ifana neyami nje since 2010 ngaclaima until kuze kube manje sengenza yonke into ngaze ngaya kodokotela babameli ngaqeda ngaya kodokotela baka-RAF kodwa akukho mehluko kuze kube manje since 2011 ngiclaima until kuze kube manje ebhlungu lento yakaRAF ngoba angisakhona ukusebenzela ngihamba kabuhlungu akwenzeki lutho nje namanje ngaze kwenzeke imehluko ebhlungu indaba yalo baba icishe ifane neyami. Lelu daba luza ngiqhathanise nolwami udaba engibhekene nalo lokuclaim imali singayitholi namanje asikaze sayithola manje wayeshayiswe imoto ngo2011 kuze kube manje hayi lubuhlungu ngempela udaba ukuthi ngempela kanti uRAF uyenzani le mali noma abameli abadlala ngathi hayi kodwa ke siyathemba siyafisa ukuthi asizakale inkosi yami ngoba mhlambe nathi siyosizakala ngelinye ilanga. Ngiyabonga uMesuli lo khona la eMnambithi. Ukhulumayo Sabelo akaDube mina ngasho ukuthi ngalimala ngo2015 ngathola ummeli oqala khona la eThekwini wahluleka washo ukuthi uhlulekile angazi ukuthi uhluleka kanjani so ngathola khona futhi owesibili khona ngala ngaseDevonport eThekwini ngaseBrea Center so ngemthole nina 2016 ngisuka kulo uze kube manje akangibiza akangitshela ukuthi ne-appointment kanjani kodwa kokuqala waqala walokho engibiza engisa kodokotela mhlawumbe kwaza baba bathathu la ngakobana Windamira odokotela so ngibahamba odokotela isikhathi eside yabo kwaze kwaba kathathu ngiya naso phezulu lapha eNtabeni hospital njalo odokotela kuze kube manje ayikho into enzakalile kumina kuthulekile abangifoneli abangazisi ukuthi kwenzakalani kuqhubeka lakani.
Leya kaRafu yona icishe ibe inkinga. Mina 2014 January 20 ngabe accident lapha ku-Agai. Inkampani ke ngangiyisebenzela ngoba imoto yaba beyond repair kwashona nowasendiya emva kwesikhathi esibhedlela. Ngaba umuntu nje okuzoklemeka kuyena kutholakala imali inkampani yahambisa incwadi. Engathi lathi indiya kumina manje ngabe sekushona ubabwalo shuthi imali kuthiwe ifreezile ayisakwazi ukuphuma uba khona seshonile. Angangabe ngisazi ukuthi kanjani. Ngafonela kaRafu bajika bangitshela ukuthi angilethe ama-details ngabani ama-details wathatha lo muntu akaphindanga ngamthola lo bucingweni lo muntu engamthola engikhulume naye. Ayi indaba yakhona nayo ibuye ibe inkinga wemakhathakhatha. Hayi kulukhuni bakwethu kulukhuni mangabe uzwa engathi inkinga ke zakoRafu ezikhongetha abantu ziyefana into engizwa nje kulama VN ziyefana futhi baningi abantu abanodaba olufanayo nolukababa ke uMakhanya. Hayi kusinda kwehlela ngakunje WNB